Sanibonani ke ngane zakwethu, sanibonani ninabe kayishana kameva. Cha namhlanje akukho nje engizokhuluma ngakho. Kuncane nje engisafuna ukuthi ke sibhekisane kukho. Ngoba ngiyabona ungathi thina ntsha sesaphelelwa ilokho uma bethu ababenakho nobaba bethu ukuthi imishado kube imishado ezawuqhubeka isikhathi eside. Kube nombuzwana ke bengibe nawo ukuthi yindaba imishado yethu ihambe iphelelwe isikhathi. Kungani thina masenza into singakhoni ukuyiqeda? Kube ngempela yilo sofa silahlane esithi mangabe sifunga lapha sifungiswa umfundisi kube iwona ngempela kube ukuthi siyawugcina. Ngibese ngibheka izinto eziningi. Kuke kwathi ngelinye ilanga nje ngizoxoxa isitori esifishane ngixolele ngendaba ende. Kuke kwathi ngelinye ilanga ngikhuluma nenye intokazi engithi ngiyashela ayintokazi le yangitshela ukuthi yona ifuna ukuthi ithengele izinto ezithize zisasuka nje phansi. Ngabona mina ukuthi hayi khona lo muntu akusuye umuntu ozokwakha, lo muntu ozobhidliza. Ngisho ngamthola uyongibhidlizela umuzi. Angisho ke kodwa ukuthi amadoda kumele ancishe abantu besimame lokho angabasiza ngakho. Kodwa umbono wami la ekuthaneni ungcono ukuthi mangabe ukuthi usiza umuntu kube ukuthi umsiza ngokuthi yena akhule empilweni kunokuthi umsize nje kube yinto yokuthi uzomsiza kuphinde kuphelele khona lapho. Umthengele ingubo kanokusho noma umthengele ingcingo zamafoni lezi noma into nje ephelele emoyeni, into engenakusasa engenalo ikusasa elihle. Uma ngabe ukhuluma ngento enekusasa elihle, ukhuluma ngento ezothi naye ngelinye ilanga noma usuhambile akukhumbule ngayo. Ngike ngathi mangibonisa omunye umngane wami ukuthi kwesinye isikhathi siye sijahe ukuthi mangabe sisebenza sithengele abazali ukudla, kuyinto enhle lokho. Kodwa kwesinye isikhathi into ebalekile ukuthi ushiye makuyokwenzeka ukuthi ngelinye ilanga ushiye into eyoba nechashaza eliyosala njalo lilokhu libambe igama lakho njengomuntu. Bathi ke ngesilungu ushiya lokhu abathi legacy ngemuva. Uma ngabe umuntu kumele ujwayele ukuthi la uke wabakhona noma la uke washiya khona isikhundla ushiye into eyothi mawusuhambile ibonakala isalikhonjwa ikhule ibe into enkulu. Ukwenza kanjani ke lokho? Ngokuthola umuntu onombono, ngesilungu bathi vision, umuntu obhekile, umuntu ophokophele, umuntu olambile, umuntu onganeliseki ngokuphumelela. Hayi ukuthi anganeliseki ngokuthola izinto lezi ezifunwa umhlaba, onganeliseki ngokuphumelela. Umuntu ohlezi njalo efuna indlela zokuthi aphumelele. Abantu abaningi esibatholayo thina kulezi khathi zamanje ilabantu abathi mina ngifundile, ngifuna umuntu ozokwengeza lokho enginakho ukuze ngizokhona mina ukuthenga iBM, ukuze mina ngizokhona ukuthi ngithenge ingubo kanokusho. Indoda isiyobe lokhu ibambelele ekuthanini yona kube yiyo ebalansisayo la ebeka izinto lezi ezibizwa ngezinto ezizinsiza kuphila, ama basics, lezi zinto lezi ezenza ukuthi umuntu aphile. Ngoba ingubo uyayigqoka nje kuphela, ukudla uyikhona ukwenza umuntu aphile, nokuthi umuntu abukeke, nokuthi umuntu abe nendlela yokuthi ahambe. Leyo moto uma usuyithengile upetrol lo usufaka indoda. Izinto ezinjengalezo ziyenzeka kubantu bamanje. Ngayibuka lento ngathi ukusho ukuthi thina ngeke sisabathola amakhosikazi anobuntu obucishe efane nabo mama. Yebo ikhathi ziyashintsha, kodwa ukushintsha kwekhathi akusho ukuthi kumele kushintshe ubuntu. Igama leli lobufazi igama leli eligqokiswayo lifana nejazi impulampula loyigqoka uma ngabe uphuma e-university. Uyayigqoka lento le njengomama kumele uhambe nayo. Okusho ukuthi noma imvula zikunetha
leli jazi lona likuvikelayo ijazi leli lobufazi ukuthi kuthiwa wena umfazi kabani noma umfazi wagana endaweni ethile usuku ugqoke lelo jazi ke ilona elikuvulela indlela eziningi ilona elikukhandela impilo noma engasekho ubaba lowo muzi usale nezingane zakhe ube indoda uphinde ube umfazi abantu abanjalo esikhathini samanje abasekho usuyabuka umuntu uthi ushona nje ungakaboni ngisho ukubola lapha phansi useqalile usefuna umuntu ozomsiza ukuze aqhubeke ahambise lo mkhumbi lo baye bethi indlela leyo ukuthi bafuna father figure einganeni ayikho lonto thina sikhuliswe uma bethu obaba bethu sebengasekho sebehambile emhlabeni hayi ngoba bashiya ukuthi bashiyela abanye uma bahambe emhlabeni sebancane sakhula safika la namhlanje singamadoda akhona ukubamba imizi yawo sikhuliswe umama isikhathi esiningi ngizonenzela isibonelo ngalo mama ngoba ngifuna ukupainta ngiyibeke le ndaba ukuthi umuntu okumele ebe unkosikazi umuntu onjani angisho ukuthi kumele afane nomama nje kuphela baningi omama la ngaphandle izingane zabo abayibambe ngamazinyo wena wabona izingane zezinja inja yithi mangabe ithatha abantwana babe bathutha ngisho ngakuthiwa abawu7 ibabamba ngamazinyo ibadonsa ibabeke lapha iphinde ibambe omunye umdonsi imbeke lapha beze bephelele yini ehlula lentsha yamanje le ukuthi yenze njalo yini lehlula lentsha yamanje ukuthi yenze njalo uthi uhamba nje umuntu usegumula iring wahlu uyakhombisa ukuthi bekungesela uthando lolu bekuyi agreement ngeselungu bekuyimhlaliswano bekuthiwa wena uyakhona ngoba uyakhona siyakuvuma ke siyakuthanda hayi ngoba sikuthanda ngoba uyakhona ngoba uyafinyelela la ongeke kufinyelele khona lo ongishelayo seshell sami A iseshell sami A ngizothatha wena seshell sami B ngoba wena uyakhona abantu abafuna ukuzokhosela endlini ngoba isiyakhiwe abafuni bona ukuthi bazakhele bona indlu abafuni bona ukuthi bayiqalele bona bayibekele sona isitini sokuqala ngoba indlu oyibekele wena isitini sokuqala uyayazi nokuqina kwayo angeke nje ugibele phezu kwayo usuyithwalisa izinto eziningi ngoba uyasazi isitini sokuqala ukuthi usibeke kanjani kodwa indlu oyifice isikhandiwe ungagcina uyifaka izinto eziningi lengaphezulu engagcina ziyiwisa kube ukuthi vele awazi ukuthi bikhandwe kanjani phansi wena nje uhambe ufike wangena imoto isihamba ukuthi iphushwe kanjani ukuthi ubani beyiphusha ukuthi kuthatha isikhathi singakanani ukuthi ifike la ifike khona wena unendaba nalokho siyabona ke ekhathini eziningi sibuka ngisho nabantu bethu laba esithi sibukela kubo abangosomapolitiki nabo uyabona umuntu waqala nomuntu la akasekho lowo muntu usenomunye umuntu into ekhona akukho lokho kuthiwa ngesilungu iconsistency umuntu wakhona unedate ngafika kuyilevel ethi bese efuna ukusuka ebese jahalo umuntu obengeke azamsuse la khona bese ke endleleni ukuhamba kuyanqamuka uma ubheka nje kunezinto ezenzakalayo la uyabuka abanye baze bafakana ku media la ngeke ngize ngibiza amagama abantu akusula uthando lolo ngoba ubufazi ngoba ngishilo ufa wazi izinto eziningi ufela nazo ngaphakathi hayi ukuthi awuyikhulumi makuthiwa ufela nazo ngaphakathi hayi ukuthi awuyikhulumi uyayikhuluma nomnikazi wendaba uphinde uyikhulume nalabo kumele ubatshele hayi thina izwe lonke thina sila ngaphandle sizokona ngoba asazi ngaphakathi ukuthi khonani noma ngasingayibiza ngama activist noma singayibiza ngani kodwa sizokona la ngaphakathi akukho esizakulungisa ngaphakathi sizovuna lo simvunayo ziningi izinto ezenzakalayo uthole ke ngizophinde ngiyibeke leyo yokuthi uthole amadoda ebeka abantu besimama isandla ngoba indoda ayimshaya umuntu wesimama ngizophinda ngiyibeke leyo izinto ezinjalo zakha ukuthi ugcine ubone ngazi ukuthi lo muntu lo wena umphethe umuntu wakho ngoba uyazi ukuthi uzele ini isheke lo muntu lowo kuzoba lolu ukuphakamisa isandla umshaye kuzoba lolu ukuthi umvele umkhahlele nje ngoba
ufana nenkomisho oyithengile wayibuyisa endlini. Inkomisho oyithengile wayibuyisa endlini kuye ukuthi iqembu lebhola mangoba ngisupport iPirates nje ikore iKaizer Chiefs, inkomishi lene la ngayikhahlela ibheke phezulu ihlakazeke. Ngisole egcineni kumele ngithathe omunye u5 rand ngiyothenga enye inkomishi futhi. Kodwa umuntu omthandayo usaba ngisho ukumphakamisela nje umsikaze isandla, ukumsikaza nje lo dalo kuyinkinga ngoba uyamthanda. Engakucofa kodwa nje ukuthi umshaye ngeke ngoba uyamthanda. Kufana nengane oyithandayo oyigonile, uyabona into ibukisise kuwena ingane yakho khona lengane oyithanda kakhulu. Akulula ukuthi uyishaye, uma uyishayila awulali, awuzwa kahle noma uyithanda. Kodwa ke uyazi ukuthi kumele uyishaye ukuze iphila ngithi ukuze ibe umuntu ngelinye ilanga iphile nabanye abantu. Uyazi ukuthi kumele uyibonise ukuthi mntanami akusindlela yokuhamba le, uthando olunzima lokho uyamthanda lo muntu. Kodwa cha, okushaya umuntu wesimame kuqala ilezi insizwa lezi eyithatha imali zibeke phambili. Uthola ukuthi umuntu wakhona lokho wasemnganeni bakhe ubehlulwa nje amantombazane. Usenemali amantombazane seza njengokuba kanti usanelela qubu lokuthi yena ngesikhathi sobungane ubengathandwa umuntu. Ugcina manje sefuna abantu bemthande ngalolu thando lolo short oluningi ukuze bazobekelela nalolo ongalitholanga yena ngesikhathi eseyingane. Uyabona? So izinto ezenzekalayo njengamanje uyabuka abantu beshayana, ubabuka abantu benzana yonke into le, ubuka ukuthi umuntu umshaya kanjani umuntu umthanda. Umshaya kanjani umuntu umthanda ngoba umuntu bamthanda akulula ukuthi umshaye. Umthinta nje kanjani umuntu umthanda. Yizo ke lezi zinto lezi ezenza ukuthi namhlanje ke ngikhulume ngalolu daba lolothanda. Angishadile mina. Kodwa into engizontshela yona ukuthi kwesinye isikhathi ukuthatha isikhathi ubuka umuntu, umbheke umuntu ngayo yonke indlela, ufake nalokho abathi o3D engabo 4D sebekhona, ufake nabo. Umbheke ukuthi ngizokhona yini ukumelana nobubi bakhe. Ngoba into yokubalekile ukuthi uyibheke akusibo ubuhle nje kuphela. Ubuhle bukhona sebuhehile wazowafika la kukhona izinto vele oyithandayo ngayo. Kodwa ke manje ke ububi abudluli yini ubuhle, ngoba uma kwafika lesikhathi ukuthi ububi budlula ubuhle ilapho umshado uqhubezeka khona. Ngoba awusakhona ukubekezelela lokho, sekugqiba lokho okuhle konke, ngoba okubi okukodwa kugqiba okuhle okuyihlanu noma oku5. So izinto esingayibheki mangabe sizoshada umuntu yilezo. Kumele sibheke lokho, kumele ubheke ukuthi lo muntu lona uma ukuthi uthanda indlu yakho ihleli ihlanzekile, iclean, ulinono, lichophanzima, kumele ukuthi wenze sure ukuthi lo muntu lo ozayo uyakwazi naye ukwenza lonto. Uma engakwazi kumele ukuthi ube nesure ukuthi uzokhona ukumelana nokuthi uklinele abantu abawu2. Uzokhona ukuthi uma uphumile kade uyiklinile phinde ubuye futhi uyikline ngoba yena useyingcolisile. Angitheni uyijwayele impilo yakhe lo, ububi bakhe, amabibi akhe wena uzowakhona yini ukwamela. Umshado mina ngicabanga ukuthi isikhathi esiningi uhlakazeka lapho. Abantu basuke bejahane, ethi umuntu esesondela eduzane busu ububi buqeba ubuhle, busuvela umnyanya ungasamthandi. Kade kumnandi umthengela oshokoledi, umthengela izinto, umkhipha umusa kuphi nakuphi. Usesendlini manje sekumele apheke, sekukancane ukuthi aye ngaphandle. Isikhathi esiningi usefuna ukuba sendlini, isikhathi esiningi sekumele ukuthi wena usufuna ukuba sendlini, yena usafuna lento omjwayeze yona mawumshela. Usafuna ukudla ngaphandle. Uma uthi uyapheka vele upheka umgqabhiso kanti wena uthanda ukudla okumnandi. Uyabona? Kodwa ukupheke ngesandla, ukhuliswa umama ophekayo. Izinto ke lezo kumele ukuthi uyibheke ngoba izinto esizona manje ezinye zazo ziqanjwe yilabo esikhule nabo, labo abasikhulisile nalabo esikhule nabo. Uma wakho sisi wakho uyakwazi ukupheka, uzolanda umuntu ongakwazi ukupheka wena. Okusho ukuthi vele wena umlomo wakho ugcwele ukudla okumnandi. Umuntu uma wapheka ukudla okubi i turn off le.
ngoba noma ungathanda uthandi, siyanifanisa nabazali bethu nokunye sikubona kosisi bethu okuhle, siyanifanisa na. Uma ngabe ningakukhona ukwenza okuningi kwakho, ilapho umshado oqala khona uphume endleleni. So ingenza kwethu ngiyanincoma, ngiyanithakasela ukuthi niyakhona nisaqhubeka nalolu siko lokuthi nishadane. Nathi siyeza, kodwa sicela ukuthi ke nibheke umuntu, umbheke ngayo yonke indlela ukuthi uyena na lo muntu omfunayo, ngabe uzokhona na ukhipha le mali ayifunayo kwi-budget yakho. Uthandane nomuntu ongakhona uku-understanda ukuthi ekhaya kini kumele wondle abantu abawu7. Uthandane nomuntu ole level leyo ukuthi yena usuke ekhaya kuba izinto zikahle, aka-understand ukuthi wena uhola 50,000 kodwa ekugcineni uca usufana nomuntu ohola 15,000. Angeke aze understand lokho. Yabo, ugcina lento sekumele ukuthi wena ukhethe ukuthi wena kahle kahle usiza abantu, ngoba yena uthi mina ngiza nemali. Yena uma ngabe eshoda ngemali uyakhona uma wakhe ukumnikeza nje 50,000 ngokukhulu ungananazi. Wena wakho angakunikeza khona 8,000 nalaliboleke esehlanganisa komashonisa abawu2. Yabo, so izinto ezinjalo kumele sibheke isikhathi esiningi ne-level okuyona. Ngathi nalowo muntu ubengacishe bekuleyo group, noma engakho ncamashi, but engathi ubengacishe ebekuleyo group. Kodwa ke kuyenzeka ke uthola ukuthi abantu abanye noma kuyo igroup leyo, kodwa osehala kakhulu, akakhona ukubamba ukuhala kwakhe, and uyayithanda indlela engqamlelayo emfishane, phecelezi ama-shortcut ukuze afike la afuna ukuya khona. So izinto zakho umshado zincane, zincane. Uyabona uma ungahlala nalomuntu lo for unyaka wonke, angisho ukuthi ngizothi kipitali, kukuningi ozokubona ongakuthandi ngalowo muntu lo ufuna ukumshada. Uma ungakimcele nje ukuthi ngicela uhambise nje noma inkomo ezimbili, ubusuyama, ubusuthi ngicela ukumcela lo muntu unyaka nje, ngicela azongisizela la ekhaya, angisizele umama. NgiweSizulu lokho kuyakhona ukwenzeka, umcele nje bese uthembisa ukuthi cha sengiyobuya kumnumzane kanje. Kuningi ungakubona busuthi wo ngiyafuna nokuba la. Kuqale bekuvumelekile ukuthi ungathatha intombi manje uyishade manje, ngoba oma baqali bebefundisa cishe ngendlela eyodwa. Uma uzobuka eNatal, intombi bivuka ekseni ngo5 isisemfuleni iseziyeshela insizwa. Lo muntu into ayijwayeleleyo. Ezamanje sekuyahlukana, khona ivuka ngo10, khona ivuka ngo4, khona ivuka lento le ihambe kube mnandi, kube honeymoon, ekugcineni iba nengqinamba manje ukuthi hayibo naku kushaya u11 ingadlile, naku kushaya ubani ingadlile. Igcine manje isikhanda ini ngaphakathi, isikhanda le engale ukuthi hayi lo muntu lo uyangijwayela, ngijayisile ngalobola, ngenza yonke into ngashada, emva kalokho akezi nalutho nje, u-empty. So ke kanza kwethu ngaleyo ndlela ngithi shiya phansi lapha, umshicile lo wakho uthi cha mina ngiyaphikisana lokho okushoyo, noma mina ngiyavumelana lokho okushoyo, noma mina ngibona ukuthi okunye kwakho yilokho. Bese ke nganza kwethu upressa leli button leli libomvu ulithi ngci, ukuze uzokhona ukuthi ngelinye ilanga uma ngiphinda futhi ngifaka enye imfundiso enginayo mina engiyitholayo la, nawe isheshe ikutshela ifoni ukuthi hayibo kukhona la ususale khona. Ungasali kulezi ndaba, siyakhulisana, sibheke phambili ukuze kungenzeka ukuthi sikhande thina abangcono baba nomama. Awunganza kwethu, ngiyabonga. Ni-like-ke futhi niphinde ke ni-comment. Ngiyabonga kanza kwethu. Uvusilo.